Cela ungene. Ifonyo madoda, ifonyo, ifonyo, ifonyo. Ifonyo zani? Ifonyo nasi isifonyo, nasi isifonyo. Yebo ndoda, Nasi size isifonyo. toilet la isifonyo Eh sakho. kungenwa ngesifonyo la, ungeni la isifonyo ungasigqokile la. Kungenwa ngesifonyo la. Sizobhosha, nje kubhoshwa ngesifonyo la. Umthetho uthi kungenwa ngesifonyo la. Noma uzobhosha ubhosha ngesifonyo. Umthetho awuvumi uthi kungenwa ngesifonyo la. Hey baba, samaphoyisa phela thina manje sobhosha la ngeke. Hayi ngiyala, ngiyala abantu bomthetho. Suzenza iphoyisa la ngempela we. We security awulona iphoyisa. Kodwa la kungenwa ngesifonyo, umthetho wami Uyazi usebenza la. siyakubophela kona lokho thina ukuthi awulona iphoyisa phela. Ozani nginisanitize, ozani. Ndoda sabantu bomthetho siphethe umthetho ngezandla. Uma ufuna ukusanitize ufuna ukusanitize lo mthetho osezandleni. Anginasifonyo, nifuna ukusanitize, hayi ngiyala, hayi. Hey, siyangena. Siyambopha khona. Hayi ngenani ke, ngenani ke, ngenani ke, ngenani, hayi. Ngenani, na na umnyango. Siyambopha. Hayi bo, hayi bo, hayi bo. You under arrest for ukuvimbela iphoyisa lomthetho Nangu umnyango la. Inkosi nkosi lapho khuluma Nangu umnyango la. So kanjani igebengu siphishwa amasimba? Hayi bo nani. Hawu bafethu. Hawu hawu bafethu. Nangu umnyango. Imala. Hawu sicela. Kodwa nawo ucabanga. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.